Ujika nje. Lo mkhoma uphuma kanjani? Ngihlale nomkhulu lapha emampondweni e-Eastern Cape wagqilaza umthathu. Banhlezi ngisho ngithi emampondweni into ziyenzeka. Hayi ziyenzeka. Ekhehla lami. Size kumkhoma la. Ukuphi umkhoma la? Hayi no, bona lesikhuni lesi Ah. sibaqonde kuso. Laba baya kuyo ngoku. Oh, ikhona le nto. Ikhona. Izangoma izinyanga ezimbayo le nto. Izangoma izinyanga ezifike ziyikhathe le nto zithi zifunani kuwe. Angazi. Lithi zowakhani. Hayi. Nani niyamakani nithi bodla inyama? Bodla inyama. Hayi maybe bodla inyama. Baba bami lapha. Abadweba abakhulu. Lemkhulu unawo ufish? Uyabona ngo. Ah, sisayodoba. Siyodoba. Oh, una fish. Kodwa ngoku le. Nangu fish, nangu fish. Emkhulu ngicela hayi bo ngikubambile ufish. Hayi siyolonga. Hey, Ibhedi le mntana. lalelani nangu fish. Ey ngiyahala uyidla manje. Kodwa kwasikhona. Emkhulu. Ngiyahala ufish. Ngizoloba ngaye? Hawu akunankinga maybe. Saloba ngayo. Hayibo. Uphethe nama prawns mkhulu? Ya. Mkhulu lakini nenza kanjani? Niba nenhlanhla kanjani ukuthi nithole ama prawns? Inhlanzi. Niwabamba kanjani? Niwathenga wona? Wala kanilobanga la. Alright. But inhlanhla lana niphetheni la? Yini? Iyajoba le. Hey ngeke mina bengingazi. Mina yazi ngihlala lapha emampondweni namkhulu. Ngiyafisa ukuthi ndiyinyanga mina. Inyanga uDokotela Solomon, Solomon igama lami. Okay, madoda. Ucabanga eBhayibhelini. Okay. Ngiyafuna but ke siyakwamkhoma njengamanje. Ngoba abantu bafuna into zangempela igubhu ini ini. Mina Okay. baba baba abantu abakhulu bayazilobela njengamanje Hayi, abadala. siyaloba nje. Futhi mkhulu funa ningapheli this side. Hayi. Ayi asibonge baba nibe right. Hayi, Enkosi thokozani bogogo. Amen. Lalela ngifonela ku-072 7447804. Ngise Eastern Cape emampondweni njengamanje. Kunomkhoma lapha olahlile owile ophumile lwandle. But ngizokushutha for you guys masifika immediately. Oh, bengishiya kakhulu abafowethu. Sebeduzane. Ake siye. Nasokhuluma ngamafutha omkhoma. Oh, this is Msikaba Beach. Nasokhuluma ngamafutha omkhoma. Ey, amafutha ayinhlanhla kakhulu mkhulu. Yabo uma ucabe ngayo lento lena ezintweni nje eziserious nje, no believe emthini. Ha, mkhulu hayi. Koma uphumile ke but uthi uphuma makunjani makutheni. Nami ngisafuna ukwenza i-research ngazo. Utshelwa abanye abalaphi bendabuko abadala ukuthi kwenzakala. Thokozani. Sunday ngise Port Elizabeth. Ngiyahlola ngisizabani.